Makwazi construction isibuyele emsebenzini. Ngiyathemba mina nawe ngeke sisabe ningi. Bangazitha. Bahlobo. Yini ndaba ukhuluma njengoba ngeke? Lelibona iphutha mina ingane yami. Ngithonyiwe la. Ngithonyiwe ubaba. Kanye nabo bonke ontatha. Ukuthi ngizokukhumbuza ukubaluleka ukuthi kwazi usetshenziswana kube nobudlelwane obunokuthula. Fanele vele sibe nobudlelwane. Business. Yeah, kubalulekile ukuthi imindeni emibili ikwazi ukuthelelana amanzi. Kunokuthula. Lokho kuphela unikela ngakho. Thula. Okwamanje lokho. Kodwa sazi ukuthi kusasa besiphathelene. Sazi. Angazi noma mhlawumbe siyavumelana sezwana ke.